ungawuhlukanisele yini ukuthi ukhona nomehluko phakathi komunci nespoki noma into eyodwa igama umunci igama elimqondo ofana nespoki? Siyabonga kakhulu mnewethu. Le nkulumo noma le sihloko okhuluma ngaso into ehluphayo kakhulu. Ehluphayo kakhulu into ke abajwayele ukuthi mabeyenza igila mkhube ikhona. Yeah. Ngoba imali siyithola ngendlela ehlukene phela. Kunjalo. Kulungile ke umuntu makumsebenzela kwamanje. Njengoba usho beyishadise nomuntu ngizokuphendula ukuthi ihlukile into, okay. Iba mkhakha enjalo isikhathi esiningi into abayishadisa nomuntu kumbe beyitshale noma beyibeke egcekeni ibe yinto eyisibethelo subethelelwe wena ngespoke ungazi ukuthi ubethelelwe ungashongo futhi ubethelelwe. Ukuphendula ke lapho mnewethu ukuthi umunci ispoki into eyodwa ebizwa ngamagama ahlukene noma into ehlukene ebizwa futhi ngamagama ahlukene. Hayi umunci nespoki into eyodwa. Umunci nje nespokwe into eyodwa singeze ukungena lokho kumdliwa ngoba lento komdliwa inabanikazi baya kuyibona abayivusayo beyikhanda ukuthi bayikhanda kanjani okwabo lokho. Kodwa nje embuzweni wakho Fuzo omkhulu isipokwe umunci umoya owodwa lo. Umoya owodwa. Omunye umuntu uzofisa ukwazi mashimana ukuthi uma kuukuthi mina sengitholile ukuthi ngashadiswa nespoki, omunye athi ekhaya uyahlupha thina umunci sikhona ispoki. Omunye mhlamba athi ekhaya babekade bethwele ngasi ibona basilanda lespoki sizolekelela ngezinto ezithile. Kungabe mhlambe labo bantu abanjalo bayakwazi ukuthi balekeleleke? Indlela yokubalekelela iyefana yini noma kuhlukile ukuthi uma sishadiswe nomuntu kunendlela ekufanele ukuthi alekelelwe ngayo? Uma sisegcekeni ekhaya sibahluphi kunendlela ekufanele sikhishwe ngayo. Uma salandwa umuntu othile wazositshala egcekeni nakhona futhi indlela yokusisusa yehlukene. Kungabe futhi ubungozi kumuntu oshadiswe naso nasekhaya masikhona bungakanani? Wabuza ntatheli yakithi. Cha siyabonga mkhulu, siyabonga umbuzo. Umehluko ukhona. Ngokujula nje kwakhona umehluko ukhona. Mashadise nomuntu kwahlukene noma sitshalo egcekeni kwahlukene futhi nanoma salandwa umuntu mhlawumbe waseyashona umuntu wasekhaya ethi uzolekelela mhlawumbe isimo somnotho baye besho njalo bese sisala siyahlupha. Kusho ukuthi uma sinjalo sesihlupha umsamo wonke. Uyabona? Bese kuba futhi isona lesi esitshalo egcekeni nje ukuthi hayi seninento umunci la ekhaya. Anything lela noma nithi niyaphuma uthola ukuthi kushwaqa ikhanda, uthola ukuthi kwesinye isikhathi kwenzeka nje izinto eziningi ezahlukahlukene ezithusayo. Ubona izithunzi khona la egcekeni, ubona isithunzi sidlula uqake ukuthi siphinde futhi kube yiso lesishadiswa nomuntu. Zonke zinto okuyimpi enkulu esuke ibhekene nawe umuntu futhi ezobhekana nomuntu ozozama ukuthi akusize kuyona. Yimpi enkulu nomuntu osuke ewumelaphi ozokusiza. Yimpi nje impela enkulu ngoba phela lento isikibekiwe yatshela imithetho ukuthi wena hlala kulomuntu umgade, wena hlala la kuleli igceke uyiphoyisa la khona ugade. Kodwa futhi kuyinto ekwaziyo ukuthi isuseke. Iyakwazi ukuthi isuseke kodwa nje into enkulu. Kodwa ukuphendula umbuzo futhi sisegcekeni sikumuntu sasilanda umuntu wala ekhaya imikhakha ehlukene wokuyisebenza umsebenzi wakhona. Omunye umuntu uzofisa ukwazi ukuthi kungabe mhlambe uma ispoki ngizosisusa kudingakala mhlambe into ethile mhlambe enomphefumulo noma sisuswa njengesilwane. Uzofisa ukwazi omunye ukuthi uma mhlambe ngizosizakala into enjalo ngidinga ukuthi mhlambe ngilungise ini, ngizolungisa inkukhu, imbuzi noma mhlambe kukhona okunye mhlambe okudingakalayo. Ukuphendula ke nje lapho mnewethu yabona kulombuzo obuzayo ukuthi yini yayidingakala uma kuzosuswa umuncu ngabe kumuntu
noma ngabe segcekeni noma ngabe semsamo wasekhaya izinto ezijulile lezo into ezijulile kusahamba lapho ukuthi into yenze kwaMkhize ngeke uyenze kwamdlalo sekuyenzeka kube khona okufanayo kodwa futhi kuyenzeka futhi isikhathi esiningi kube nezinto ezihlukene uyayibona lonto leyo okuya ngokuthi lespoki masitshalwa lapha noma sishadiswa nomuntu kuthiweni kusona uyayibona lonto leyo manje ke akukwazi ukufana ngayo yonke indlela yimpi khona kodwa esetshenzwa ngendlela engafani okusho ukuthi umuntu onaleyo nkinga udinga ukuthi asondele eduze ukuze kubukakala ukuthi maqondana naye lento ilashwa kanjani uyabona ake ngenze umzekelo nje umfishane khona isipoko segcekeni ke ngithi nje kancane khona isipoko segcekeni ongafike nje ukhulume naso ukuthi phuma ukuthi nokuthi sikulandele uze uyosichitha ngabe uyoshiya noma isemfuleni yabo khona isipoko ongasenze njalo kwenzeke futhi kodwa kube khona mhlambe umunci okufanele wenza into ethile noma ushisa into ethile ngampela kwenzeke lokho kodwa bese kuba khona umoya womunci okufanele ukuthi kube nento oyenzayo ethile ngokuyalelwa kwakho yalelwe khona bese kuyimandi ke sikwazi ukuthi sikhohliseke kwenzeke lo msebenzi bese uyaphelela akufani ngeke uze kufana kumuntu ngoba omunye uzothi mina sembathiswe kumina egazini kumina kungabe mhlawumbe ukususa kumuntu nakhona kuthanda ukuthi kuhluke yini noma kungefana njengoba ngisho nakhona futhi kungehluka ngoba nabantu abafani nabantu abafani kodwa nje yimpi yimpi enkulu kakhulu afuna uqamba manga yimpi kodwa kuyenzeka nabantu abafani nendlela zokufana nokwenza futhi ngeze zifana uma uya lapha na ke endabeni yokuthi kwenzeka nje umuntu esuke ekhipha isilwane cha ngeke kuze kufanele hayi lapho ngeke kuze kufane usuku udlala kakhulu uma ngabe uzosebenza umuntu indaba yomuncu umsebenzi njengoba usuke usebenza umuntu umkhipha isilwane hayi vele kuyifana ngoba phela ispoki nesilwane into ezibili zahlukene izinto ezibili zahlukene ispoki kukhulunywa naso khona indaba esitshelwe yona ukuthi lo muntu yenza ukuthi si actor njengomuntu owenza lento atshelwe yona nawe fanele uphiwe injulu ethile ubuciko obuthile bokuthi ukwazi ukusebenza umuntu onaleyo nkinga noma ke igceke elinaleyo nkinga ngoba abantu abaningi kukhona la ifika iphambane khona umuntu acabanga ukuthi isilwane omunye acabanga ukuthi umdliwa kanti akona umdliwa ispoki kumbumuncu uyayibona lo manje ngihlabe kumxhwele mawuthi indlela yokuyixosha kumuntu angeke izifane hayi ngeke izifane sesizophetha amashimane uma umuntu eshadiswe nespoki vele kusobala ukuthi izinto zakhe zisuke vele zixovekile inhloso yileyo vele igceke nalo uma litshalwe ispoki izinto zakhona vele ngeke zihambe kahle umbuzo enginawo uthi uma usumsusile lo muntu ispoki noma usususile egcekeni ngifuna ukuthi sibuke kakhulu phezulu komuntu kungabe ke uma usuyisusile lento ube igceke usuphinda uligeza yini naye umuntu bese geza yini ngoba ukungcola kusuke sekuvele sekusalile kuyena hayi akusho ukuthi uma kade unesilwane wasusa isilwane sekuphelele hayi mfethu hayi futhi omkhulu amazwi amakhulu la impela umuntu mayade esusa into enjalo ikhona into enjulu ethile kufanele kube ukuthi khona ukugeza akutholayo noma ngabe ilona igceke noma ngabe uyena uqobo lwakhe yabo kwesinye isikhathi kuqala into eyisimo esinjalo bese ukhipha lento bese ugcina ngaso futhi isimo esinjalo kwesinye isikhathi uqala ngokuthi ukhiphe yona bese kugcina lesimo sokuyigeza njengobusho kunjalo impela ukuze izinto zomuntu zikwazi ukuthi zithi uqaqeka kube khona nomehluko sekungasala lokho ke nalokho ngoba phela izinto ziningi phezulu kwesimo sempilo yomuntu kuyenza ukuthi iwona umuncu loyo nokunye ke ukuthinta mhlawumbe umsamo womuntu sekungasala kona